Nina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva okhuleka udokotela uMhlongo. Bathi ubaba kaZinto ziyenzeka sibingelela nje sila kwelabhanana eThekwini. Sifuna ukumemezela nje ukuthi kuZibandlela bathi uDisemba sine special, bayazi abantu ukuthi sobe siphakamisa abantu ngendlela emangalisayo, noma siphakamisa abantu ukuthi iy'mpilo zabo yishintshe zingafani nakuqala. Siqonda ukuthi wena obuke le video, le ndaba yakho, umqobo lakho akusiyona yalo ongayibonanga kodwa yakho wena ofuna ukusizakala. La isikhona khona sitholakala endaweni yaseThekwini, bathi semgaba era 7, bathi isitobhi sakhona ikaMthathelwa. Uma wehla nje kaMthathelwa wena mase uyobuza kaMhlongeza Ngomeni era 7, ngasekhanseleni elidala bathi uStendo ngasekho, rest in peace. Siyabingelela nje, siqonda ukuthi namhlanje sesifikile sikhona la kule ndawo esikwazi ukuphendula izinto zakhona zenzeke into. Siphendula umhlabathi wala ekhaya-ke, kukhona nathi esizokucosha okuyolekelela abantu kodwa ngokulandelayo, noma okuyolekelela abantu ngendlela emangalisayo. Siqonda ukuthi wena nayi inamba ibekiwe eskrinini, uma ukuthi unenkinga thatha le namba mase uyasifonela. Angikusho lokho, inamba 8083 406 akuseyona yakaMhlongo ngenxa ukuthi bayithathile abasile, kuzoba yile 8078 11 akusiyona yakaMhlongo, abahlakaniphile bayithathile. Kodwa wena enze okuhlukile umesana uthathe le namba le efakwe eskrinini mase uyafona ukonfirme noma uqinisekise ukuthi uyena udokotela uMhlongo, ubaba kaZinto ziyenzeka lo. Mina-ke ngumZulu phaqa, ngisikhuluma isiXhosa angisikhulumi isiSwazi, kodwa kuyazwakala ukuthi labantu abathatha iy'mali kubantu abalithatha ngenxa yegama lami basebenzisa isiXhosa noma baphinde bakhulume isiSwati. Nayi inamba eskrinini and qinisekisa. Number 2, akekho umuntu ovumeleke ukuthi kaMhlongo afake imali, ngisho yedwa. Akekho umuntu ovumeleke kaMhlongo ukuthi afake imali, ngisho yedwa, engabonananga nodokotela uMhlongo. Ngisaphinde ngiyakusho lokhu, akekho umuntu kaMhlongo akalambeli kubandla, ayikho imali ayifuna kubantu kodwa ngegama lokwelapha. Thina siyakhulumisana nawe, uma kukhona into ezodinga ukuthi ube khona imali, sifuna i-video call iqale siqoqale siyithathe nawe before kube ukuthi uyayifaka imali. Ungalingi ufaka imali kumuntu noma ku-akhawunti ebhala isibongo ongasazi. Ama-akhawunti aleka khaya kaMhlongo abhala u-SO Dimba noma u-SE Dimba, ilo ma-akhawunti kuphela esiwasebenzisa. Kodwa uShezi womkhizo bani asiwasebenzisi lo ma-akhawunti, sisebenzisa lo ma-akhawunti esikhuluma ngako. Siqonda ukuthi nina benkashana kamenzi-ke sekufika isikhathi sokuthi nawe kade ofisa ukuphumelela, nawe ukuthi ukwazi ukuphumelela. Sekufika isikhathi sokuthi nawe kade ofuna ukuba nezinto kodwa ukwazi ukuba nezinto. Ngiqonda ukuthi-ke siphakamani-ke Eastern Cape, niphakame eNingizimu, niphakame yonke indawo ko-Cape Town, niphakame koNquthu, niphakame koMthatha, niphakame yonke indawo, nizothala into yokuphila la kaMhlongo. Basiphathe izinto ey'khala kahle, izinto ezimnandi, siphathe isigubhu. Bayasazi abantu isigubhu, uma sikhuluma ngesikhubhu suke sikhuluma ngento esiza umphefumulo womuntu, kodwa sizokhuluma ngento ekwazi ukulekelela umuntu. Siqonda ukuthi nazo-ke iy'namba yibambe la kwi-screen, izona iy'namba lezi ey'zokusiza, izona iy'namba lezi ey'zokulekelela ngendlela emangalisayo. Bayazi abantu insebenzo la kaMhlongo ukuthi u-30,000 yokuphakamisa, ngabe ifoni, ngabe iringi, ngabe ukwashi, kuya ngokuthi wena ufunani. Kodwa nomsebenzi u-30,000 kodwa ngoDisemba kuZibandlela izobe u-15,000. Kuzothi ngoSinebhodlela bathi izinto ziyenzeka, bayalazi abantu ukuthi u-75, kodwa ngalelo langa izobe iy'mali encane nje, 5,000 rand. Ziningi-ke izinto ey'tholakalayo. Ngabe ufuna iy'nhlanga zenhlanhla, zizobe zikhona. Ziningi izinto ey'tholakalayo. Ngabe ufuna izinto ey'hlukile, zizobe zikhona ngale langa. Thatha le namba eskrinini-ke mase uyafona, kwenzela ukuthi ube ingxenye yale special. Sibhizi siyaqoqa, siqoqela wena ukuthi mase ufika ufike ngempela yonke into oyidingayo ekulindile. Sibhizi sitatazelela wena ukuthi uma ufike zonke izinto zihamba ngomumo. Sibhizi ngendlela emangalisayo ukuthi wena mase ufika funa ufike zonke izinto zi-right. Nayo-ke inamba eskrinini, sisaphinde siyanqenqa njalo ukuthi ayikho imali efakwa kaMhlongo, ayikho imali evumelekile ukuthi ifakwe kaMhlongo. Akufakwa mali kaMhlongo, kodwa kaMhlongo ukhokha wena sowufikile. kaMhlongo nje ayikho imali efakwayo, imali ekhona nje ukuthi wena ukhokha sowufikile ngendlela emangalisayo. Thatha le namba eskrinini mase siyabonga kakhulu, bye bye, nasibona.